Hey, bakwethu, ngithi angibonge uthando olungaka. Sengibasangena ey'nkundleni zokuxhumana, ngiyazama ukuphendula abanye bafethu, angaze ngiyibonde nje. Facebook, TikTok, Instagram, Twitter, kulokhu kuthiwe nje happy birthday Ngobe. Kwaze kwamnandi. Phela bakithi ngisemsha mina kule nto ye-birthday bakwethu, ngimusha. Angisemsha phela ngenxa yokuthi angithi bengilapha lapha kolokhunja komakhonjwa ngekhanda laphaya ayi-celebrate phela i-birthday lapha ko-F baka J, ayilokothwa we, ayilokothwa. Manje ngiyayiqala lento, uthando lungaka bafethu. Ah, ngiyabonga. Hey, uthando lungaka, kwaze kwamnandi. Ngiyabonga bafethu, uthando lungaka. Ngibonga ngokusuka enhliziyweni uthando lengikhombisa lona, ngane zakwethu. Ngithi angibonge ngoba intsha lento kimi, kumnandi. Thank you so much, guys. I really appreciate your love. Thank you. Intandane. Intandane. Hey, ngiyabonga bafethu. Kwaze kwamnandi. Wow. Hey. Hayi. Hayi bakithi, hayi khona. Eh, ngiyabonga. Hey, ngiyabonga. Ah, ngiyabonga. Ngizalwa kuphela inyanga. Yiko ngicwebezela nje ngoba ngazalwa kathi inyanga iphelile. Yiko ngicwebezela nje.